I-Betway Premiership iqala ngokusemthethweni namhlanje. Akungabazeki ukuthi wonke amehlo azobe ethe enjoy eBloemfontein lapho i-Kaizer Chiefs idlala neqembu le-Marumo Gallants e-Free State Stadium. I-Chiefs kufanele ilandele umkhondo wayo wamakhosi. Kumele bakhumbuze abantu ukuthi kungani bake bathathwa njengezikhondlakhondla zebhola laseNingizimu Afrika. Ingakho ngicabanga ukuthi izinkunzi zaseSoweto ngeke zikwazi ukuqala kabe emdlalweni okuzoba umdlalo wokuqala wokuncintisana womqeqeshi waseTunisia uNasreddine Nabi. uNabi kufanele ashaye phansi ngonyawo awine umdlalo futhi neqembu lakhe kumele liwine ngendlela egculisayo. Unomoya omuhle phakathi kwe-Chiefs njengamanje. Iqembu lisayinisa abadlali abambalwa abahle ngaphambi kwesizini entsha ka-2024-2025. uNabi kumele akusebenzise lokho. Abalandeli bangajabula uma bengawina namhlanje, okuwukuphela kwendlela yokubanqoba. Okunye ngaphandle kwamaphuzu amathathu ngeke kwehle kahle kubalandeli bamaGlamour Boys. Abalandeli be-Chiefs bazobuyela enkundleni efanayo lapho i-Young Africans ibabhaxabule khona ngo-4-0 emqhudelaneni owandulela isizini ye-Tota Cup cishe ezinyangeni ezimbili ezedlule. Lo mqeqeshi oneminyaka engu-59 ubudala kufanele akhombise ukuthi kungani i-Chiefs itshala imali eningi kulo msebenzi omusha. Ukunqoba kunamandla kuzomsiza kakhulu ekumnikezeni udumo nabalandeli okunzima ukubajabulisa. Ukube ngingumlandeli we-Chiefs bengizokhuthazeka ngabadlali abasanda kufika eNaturena ngaphansi kweqembu elisha lezobuchwepheshe. Umqeqeshi wokugcina ukuwina isiliva ku-Chiefs kwakungu-Stuart Bester, kodwa naye wayenobuhlobo obungaqondakali nabalandeli beqembu ngenxa yendlela yakhe yokudlala eqondile. Umdlalo abazowudlala neGallants uzobanikeza umqondo wohlobo lwebhola okufanele balilindele kuNabi. Ukukhuluma iqiniso amakhosi acindezela iyanga kahle nokho ekugcineni kuningi okushintshile ngemuva kokuhlulwa ngamagoli 4 bebhekene nompetha baseTanzania. Ngokombono uNabi kufanele anikezwe isikhathi sokwakha iqembu lakhe, kodwa iqiniso lokuthi isikhathi siyimali. Namhlanje kubukeka kuzoba umdlalo olula neGallants. Akufanele alwe kakhulu. Kubalulekile ukuwina umzukiswano wokuvula ngenxa yamasheduli azolandela anzima. Indlela izoba nzima ngemuva kwalokho njengoba kulandela amaZulu, Mamelodi Sundowns neSuperSport United. Kuyoba kuhle ukuya kuleyo mdlalo iphezulu ukuzethemba. Ngisho nomlandeli wokuqina we-Chiefs uzovumelana nami ngokuthi amaphuzu awaqinisekisiwe kuleyo mdlalo elandelayo. Ukunqoba kuzothumela umyalezo oqinile kwamanye amaqembu ukuthi i-Chiefs izimisele ngokusebenza kule season, kanti nokuqala ngokuwina kuzobuyisa isithunzi sayo.